Ukuzasta lo bafowethu ake ngithathe leli thuba ngibingelele bonke ababukeli beMakhiwa TV. Ngiyanibingelela abafowethu lapho emakhaya bese ngibingelela bonke abantu abahlala eNquthu. Ngiyanibingelela. Angithatha leli thuba ke sinimeme ngomhla ka5 useshilo ke umhlonishwa ubaba uMeya waseNquthu ubaba uShabalala ngokuvumelana kanye nabahleli baka Sweet Goluva ngomhla ka5 sizobe siphelele ke sonke lapha emagroundini eNquthu. Ake ngisho ke lokho ukuthi njengomunye wabalekelelayo umhlonishwa ubaba uShabalala siyeza endaweni lezi ezisemadolobheni, siyeza komaThekwini, siyeza ko-DUT Mangosuthu Ongoye. Ake ngithi nje wonke ama universities ayikho university ngesihambe la eKZN kodwa ke konke ke ukuhlela abantu abadala ibona bazositshela ukuthi hayi lokho sekuphasile sizohamba ngalopho usuku kuzokwenzeka kanjani. Kodwa njengoba sisaya lapha eNquthu ungayitshela ukuthi mawuseThekwini asizokuza lapho, siyeza sihamba noMeya sihamba noSweet Goluva. Njengoba sazi ke bafowethu ukuthi ke indawo yaseNquthu indawo enomnotho kakhulu neyaziwa kakhulu ngeheritage, also la emacikweni yaziwa kakhulu ngamaciko. Ake ngisho ukuthi akhona amaciko azobe ekhona ngalo lona leli langa umhla ka5 kodwa it is confirmed uPheni Ntuli usesho oqala wathi nje mina ngikhona Nkosi yami nama hips akhe. uPheni Ntuli sine show uzobe khona and uyisho lo yena la on social media maningi kakhulu ke amaciko ezayo kuzolungiswa konke lokho sizohlela nje indlela ukuthi wonke amaciko ezayo sikwazi ukuthi siwaphushe kuma poster avele ukuthi ayeza lapha ngomhla ka5. Siyabonga kakhulu.